Ngizokwenza ukuthi-ke nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzofinywa khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi yoWat. Mina bokuqala ungena kule channel qinisekisa ukucinezela subscribe uzokuzithola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Umfundi ke wasezama okuhle primary school njengoba ke kuwa trend isithombe sakhe enkundleni zokuxhumana esingesihle ke neze la khona xa khona othisha ke bakulesi isikole ngokubonakala ke komfundi egqoke ke uniform ethe ukuba indala kakhulu ugcine ke litholile usizo wengane zawo bagcine bekwazile ukuthi ke aba-lapha Boy Entertainment ba-donate ke wengane zawo sagcine ke itholile lo mfundi i-uniform kanye ke nobhakha okushasha kanye nezicathulo njengoba ke nisibonela kule video wengane zawo sithi ke sekushayile ihlomba kwenziwa ke ngabantu sengathi kubuntu bungaqhubeka ebantwini ke nakwezinye ke wengane zakwethu izikole nakwezinye indawo la uthola ukuthi ke mhlawumbe isimo asihle ke wengane zakwethu yabonga ke bonke ababengxenye yokudonate wengane zakwethu hayi ke umfundi ugcine kwazile ukuthi ethole ke okumfanele wengane zakwethu. Mina ke ngumsizi umfana phansi ejozini komhlaba yalingana sengiphuma kanje wengane zakwethu ngithi nje asihlangane kwivideo ke elandelayo. Izithombe ke yizo lezi owengane zakwethu ungazibonela ke nakwenye futhi ivideo sisazoyifaka.